Sasibuyela naloku second half. Ngikutshelile balaleli lapha ekhaya olalela umsakazo ukuthi lo mfana uyingozi nokuthi kushubile. Ziyenzeka izinto lana e-stadium eHarry Gwala namuhla lapho kudlala khona ezimnyama ngenkani iOrlando Pirates ibhekene neKaizer Chiefs. Abafana bokuthula noxolo kugcwele phama lapha e-stadium. Abalandeli bazobona amaqembu abo abawathandayo kakhulu futhi adumile iKaizer Chiefs neOrlando Pirates. Lasuka lahlala ibhola mlaleli isikhalile impempe kareferee. Uphaka wathatha unikeza uMajora uyagijima ngejubane ushayela ugaqa umshini oyishintshayo ushayela ushabalala. Manje zashintsha izinto selihlela kusangweni usangweni leshonisa kwandile Jali walikhathalela umbuyani useqonene nepali 18 area ulinikeza uPenny McCarthy lingase libe ingozi nathi ithuba lakhala balaleli ngishilo ukuthi leli bhola lingase libe ingozi walivalela phakathi ufaka Penny McCarthy. 1 Orlando Pirates 1 Kaizer Chiefs zibambene mlaleli score 1-1 lapha eHarry Gwala Stadium phakathi kweKaizer Chiefs neOrlando Pirates. Ziyasha umlilo big naws ungawothi uzosha.